Wa tseba nna ke na mathata ya bona ngwana yo hae ebe sekolo o tla se qeta ke no tse bona re dutse hae. Hey yazi baba, yazi nami ngikhathazeke kanjani. Buka uSinewe isibonelo esihle kanjani la ekhaya. Umntanami uhlezi la ekhaya wenza umsebenzi kahle, uyalalela nje iyalo zethu. Uzinhle nje uvele aphuma endleleni nje abe siqhwangiqhwangi nje into ongayazi. Kodwa mara we awumkhuzi yini ngane? Ngiyamkhuza baba, ngiyabakhuza zonke iy'ngane, ngiyazibonisa ngempela. Kodwa bahlanganise bawuthi ukhulume nabo kahle uthi babatshele kahle. Baba, into engiyenzayo lo uziphumela endleleni ayedwa, kulona iphutha lami. Hayi no stan. No. Ngempela. So kusho ukuthi ubaba uyena la ekhaya, umama uyena la ekhaya. Ngizothini mina ngoba ngizamile, ngihlulekile. Umsangano nje lento. Nawe baba usumuke Umsangano usukume nje nawe. leyo. Kowume nawe njengendoda. Hayi. Sengihlulekile, ngizamile mina ngenza umsebenzi wami njengomama. Bona usisiniye manje, sikathini manje? Sekulate. Usine khona Hey baba. Yena akekho. Kusasa sokuthi ubulewe noma utshontshiwe noma kwenzile singazi ukuthi kwenzakalani. Kumanje baba yabona uyofika la dakiwe futhi sangikhuza ngezwa lutho. Angisazi ke mina. Kodwa nje bana izinto lezi zonke sithanda sami. Angifuni ukuhlala, angifuni ukutshela mama. Iplane ngiletha kuwe. Ngiletha kuwe iplane yalo mntwana lo. Baba ngiyaxolisa kodwa kulona iphutha lami ngempela. Uma wawo. Ngiyabakhuza baba, ngiyahlala nabo phansi ngikhulumisane nabo ngibabonise. Kodwa yena uyena okhetha ukuphuma endleleni, akulona iphutha lami. Kusinenje uyena ingane engilalelayo qha. No kwayena nayo yabhida kubaba yena. Awu baba. Kwayena. Awu ngeke mina ngenzeni? Na, ngi-right kabuka mina ngisendlini. Uphi yena uZinhle? Akekho, hayi ngeke baba. Eh eh. Ayish. Hayi mozingi uyazi mina mangimthola ngizomshaya. Yazi ngizomshaya. Ngangcono kumshaya because mina ngihlezi ngila endlini. Ngenze njani mina? Inkinga khona maqeda ukumshaya. Yini human abuse noma bazothi abortion yini yona lento le bakhuluma ngazo kuma radio lapho kuma TV. Hayi mshaye baba kodwa mina hayi ngi-right. Mane umshaye ungcono mhlawumbe uzojika endleleni. Na ayi angazi. Awuthi nje. Hey baba nami angisazi ngempela ngoba manje uzofika aphuzile. Kodwa ngifike sizathini la? Ngempela ngisazi. Mina sengibheke wena-ke njengobaba ukuthi usukume nawe. Yazi utodlumela yeke kumele lasi. Ngicabanga uyocama la. Size sekule kuhlwele phela manje. Ngeke sithi simile simphele umuntu esingawazi ufika nini. Khona ubaba uzoyomvulela emnyango ke mefika. Nina babili. Angihlanganile Nikhona mina nina. baba mina angihlangani. Nikhona. Ah eh. Hayi baba. Ukuthi mina ngiyolala sizabona ukuthi nenza njani. Sungisile ingubo sami sami. Lungiselela. Cha mina sisenza bona nenza njani. Luthuka nje mina sisasawulala ke. Okay baba. Stay. Baba. Bye. Ngiyakuthemba baba sithanda. Okay baba. Lale kahle ke. Bye. Umntwana mina ngazi siyabe. Manje ingubo le. Page one. For good. Okay, chapter is. Ey, azikhathala. Hayibo. Bana kithi. Awe-ke. Akhona amanzi ashisayo azingizelela ukuzogeza kahle kahle ngitshele. Siyawunake phela. Ungigcwasile phela mntana kithi ngithole ibhiye yodwa bese ngiyageza. Ngiyahamba mina vele. Awunawo ungazenzi ophasayo uzabuye ufunde umgqibelo namhlanje. Awu. Bona. Abo DJ abalapha ngiyakutshela iSunday chillers namhlanje. Asibuyele. Hawu, ngiyacela lalela. Ngifuna ukuthi sambe nawe namhlanje umgqibelo. Awumnandi laphayana we. Ayi. Ngizogeza nje akhona amanzi ashisayo. Ngifuna ukugeza khona manje kungaze kugcwale. Ngifuna udlale la shot yakho leya. Yabona le epink, ngifuna udlale yona. Hey. Ngifuna ne grandpa. Sine uyangilalela ukuthi ngithini. Ngifuna i grandpa ne. So ithi ngibona ngizogcwala. Crop top, yeah, crop top i right. Eish, Sine hawu ngiyacela mfethu hawu. Konje mina. Sine, khona umuntu engikufunela yena. And unemali lo muntu lona. And uthe utshwala ngiphuza nje besiphuza naye lapho bekakhona siphuza ngitshele. So ke ngifuna ukuthi ube umuntu wakho. Uyabiza uyabudi, awuyabiza shem kaze wakuphi. And uthe uzaba khona namhlanje. Hayibo Sine. Hawu Sine ngikhuluma nawe yini inkinga yakho? Awu nawe uyazenza ke ungcono ngami and awuphasi nokuphasa. Akungilaleli ukuthi ngithini. Ngithi ngifuna udlale leya shot yakho epinki. Wezinhle ngicongeka mfethu, ngicongeka. Kusimina ngithonga nake incwadi. Awu hayi. Naku top 10. Kulungile-ke phela. Hayi suka. Hayi mina ngiyageza manje. Hayi. Konje into ozenza mfethu ngibhizi ngiyafunda Hayi into engcono. Hawu Abona ukuthi ngiphatha kabi kodwa. Ufuna ngifane nawe. Asambe siyophuza. Ufuna ngifane nawe. Ayi, Usuba asambe. isicefe wena. Uyangishisa. Uyinkinga nje ucika noma nobaba bacikekile wena. Bacikwa yini abangigcwasela ibhiya laba bayahlanya. Ngokoze nje yazi ukuthi wena ntombazana ucabangi nje. Abangigcwasela. I-future yakho ibhiya. Ongeke ngifundele mina uma ncane. Ibhiya inempilo awazi. Sine nawe akome ngencwadi. Imigqibelo namhlanje lalela sisi. Ngiyakutshela ngithi angeke ngizotshwala sine ngenxa yakho. Ha ha ha. Ongeke sethi incwadi yami lezi. Hayi yekela. Incwadi yami. Ufuna ngifane nawe mina ngingafundi ukathi ngicela incwadi zami. Ageza sambe. Ngicela incwadi zami. Shut up! Yini manje? Hey, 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 hey. Yazi nje ningiphathisa stress. Hey, hey, la la la. Semsini wami la. Udoti into eniwenzayo lo. Silalele umsindo. Uyena nje baba uthatha Shut up, ngiyakhuluma ngibuzana. Wena ubuya ngalesikhathi. Hey wena, hey, Ziki. Ubuya ngalesikhathi. Nguyihlo ngiyakhuluma. Nini ekukhuza ukuthi ungalokhu umsana owenzayo? Udenge kanjani? Ingane iyafunda phela Hayi baba. hayi hayi umsindo baba ayingeke hayi. Phuma la la. Phuma. Alex Sofana. Phuma. Hey, phuma, phuma. Get out. Hayi. Stop. Phuma. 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 La la. Phuma. Ayisandlela ekhaya ngithandisisa. Vele wena baba kudala ngakubona, ngisumntana wakho ngiyakubona. Umntana wakho usine kuphela. Angithandisisi nobandlululo. Hayi salani vele. Hamba vele ngiyonathela manje. Ngiyabuya kodwa la ekhaya. Ngithi nami angithi la ekhaya ngiyabuya. Hawu, ngidlale. Bayasinceda sokusaba awufuni. Khuluma indoda. Ukulele wena ke umuntu Oh. Ngakhathala sithanda sami. Ayibo. Awu mama, Awuyazi ngikhathele. waqhamuka usudakwe kanje kuhambani. Kahle ungixoxela indaba phela. Yini kwenze njalo? Yabona phela ekhaya ngithengela ibhiya kuqala. Khona la ngizokuxoxela yazi ishi. Azolinkinga Ekhaya. lalela baba, wena inkinga yakho iyodwa wena. Ayi ayi. Wena uma ufika njalo la vele ushaye ngobhiya. Hayi lale angibhemise phela. Hayi uyala ngebhiya, uyala ngeluzi. Hayi. Ekhaya abafuni nje ukungilalela. Every time mangikhuluma yonke into uSne. Hey Sne this. Khamba. Wenzeni uthama nyazi ithama lakho hlizi ngikhuluma nje izinto ezi-out. Khamba. Yabona uSne kahle kahle lapha ekhaya bamthanda. So I Kahle kubona kahle kahle la edladlini lakho la iflop ile cherry le yakini. Ubani uSne? Abo mangahamba uSne nje. Uyena kahle kahle Abo uyinkinga la. mangahamba yena nje. Yazi mama simina bengithini sithandwa sami. Yabona lo Sne wakho lo. Masingamtholela i-boyfriend ezomkhipha busy. Angeke anake into eningi. Angazi uSne singamtholela bani. Wena umcabangela bani vele? Eyi sithandwa sami. Yazi le ndaba Sne mfethu. Mara wena inkinga yakho iyodwa wena. Wena uza njalo la unama-flop. Njalo ama-flop. Mara ke yazi uSne singamsolva kanjani? Asimtholele i-boyfriend. Yazi singamgabani. Ubani? Thabiso. Thabiso Thabiso mama. isidodwe esinje. Bheka Ayi, mfethu ayi, uThabiso mfethu. Thabiso mfethu uzovula leya ngane ingqondo mfethu. Thabiso isidwedwe akana. Khuleka mfethu khuleka. Okay. Kanti umntwana kini yena ushaya ngecash. Okay ke. Mina ngenze njani ke ekhaya? Ekhaya phela abangifuni, abangizwisisi kahle kahle. uSne uye nje intando. Mina ngimise kanjani ke? Ngihlale kanjani nabazali abangangifuni? Mama bona indaba lapha kini mfethu angifuni kuyingena kahle kahle mfethu. Ayikho into engakutshela yona ukuthi uyenze mawufika ekhaya yabo. Yazi mfethu yenza njani? Vaya uye kule media ubani lo mngani wakho lo? Kambani lo? Ah, washo omunye hayi mara ngizaya ke kuye ngiza uTumi. Ya kuzama uTumi mfethu umbuza amgagama advice nyana yabo. Because mina uyangazi mfethu ngingawo mfethu ngulova ngiphilela impilo la estradini mfethu ngazini. Ayi, yazi Mfethu, Anginamndeni mina mfethu. Kodwa nawe ayikho into oyicabangayo mina. Hayi mama ayikhohlwa mina. Yabona mfethu uma ungashayisa ngobhiya la singashaya ubhiya mliba. Yabona lezi zama advice. Ngithi ama advice noma advisor whatever. Alright ke lalela nginika imali ke ngilanda ibhe yokugcina mangisuka la ngiyakuTumi ke. Kaze waku umngani ukhona na? Ngiyazi yena nje angayenza into engcono. Angangithengela lutho. Yazi wami umngani. Angangithengela nje. Tumi friends. Gogo. Ngena. Hayi mamkhozi wami. Yo, awazi ngiphathele kanjani. Vula sisa ngikhiya. Ah, Ukhathazekile. akushisi akushisi la ngaphandle. Yo, yabona nami ngicebeke kanjani? Sengiqala ukukhiya ngifuna ukulala. Nkosi wami, hlala lapha sizokuxoxela kahle. Sekuyini futhi Mkhozi ngikhathele, ngikhathele. Lalela mkhozi phela awungithenge one yazi ngifuna ukukhipha into zayizolo. Yazi ungithuka ngoma ngitshele. Anginalo ukuthi njengoba nje ngila endlini. Ayi nawe mkhozi wami. Angina nix. Ayi, ngikhipha busy nje. Yazi mkhozi wami unenkinga ne. Hawu yini? Yazi lapha ekhaya mkhozi wami yazi abangiphathi kahle. Sengicabanga nje angazi noma ngihambe mkhozi noma ngiqhubeke ngidakwe ngihlale endleleni angazi. Ya eh yabona sendleleni yona nje i-wrong way ungayicabanga nokucabanga awukwazi ukuhamba uhlale endleleni. Yini kini bakwenzakalani Mkhozi wami bakwenzani? kithi abangiphathi kahle. Bayangithethisa njalo nje na uSne uye nje uye ongcono kunami. Indaba nibangani? Kuthi phela ngithi mina ngiyaphuzela ngithi uyangazi ukuthi ngiyaphuzela Okay, sho. okay. Maye mangiphuza eyokuba inkinga ngifikele ekuseni vele ke uyazi ke nawe egroovini ukuthi kunjani. Akubuyeki. So ayibo ngifika ekuseni ngiyafikela kahle. Babami uyangibangela umsindo. AboSne abangikhulumisi. Ayibo mkhozi. Akukwazi abona uSne uye lo faka abazali umoya. Nami ngisho nje mkhozi. Akukwazi. Kusho mhlawumbe uyena Njalo olokesho nje uye, ukuthi njalo uye. usuhambile mhlawumbe uyibeka ngcono mhlawumbe noma ngabe ungekho. Oh, yazi Uyibeka mkhozi ngcono wami. ukuthi mhlawumbe ngihlele khona endlini akahamba akadakwe wena uyadakwa. Hayi mkhozi wami angazi nokuthi ngenze njani. Usesini ukuthi into enje. Kodwa akungcono mfethu uhambe uhlale nomuntu wakho. Cause hayi hayi kuhle emgaqweni angiboni nje kuyi. Yani uzoyaphi? Because ngihlala nomuntu wami ne. Okungcono mfethu uchazele yini yabo? Ya. Uchazele isitori. Ya nami ngicabanga kanje. Uze uze yena ukuthi yena Yazi vele uright kayine uright vele. So nami ngicabanga ukuthi ngizayohlala naye. Ya yazi mkhozi wami uright vele because ngicabanga mhlawumbe angajabula ukuthi uhlale naye ngingasasogola lokuthi la ibiza kini loku yabo senihlala no-two nje awu. Hayi mkhozi wami. Akho bazali Angikhulumi abakutshela ukuthi iqiniso. yabo. Akekho plus umuntu ozasilayela. Uyabona sibabili. yabo unenza into enifuna isikhathi osifunayo ayikho ozokuhlukumeza. Yabo. Yazi mkhozi wena ukhuluma iqiniso. Ngcono ukuthi uhambe umchaze. Ithi ngihambe ngiye kumuntu wami manje ne. Yabo, ya So ngimtshele kahle ukuthi ayi ngiyeza. Ngisayolanda iy'mpahla ekhaya ngiyeza. Because ami zangiphelezela ngithi ngizokuphelezela. Inkinga manje wena usabi. Mhlawumbe abangani bakho bazoba Hayi because bazoba nazo kodwa nje ngithi ngenzela ukuthi nami ngijabule. Yeah, usamjabula kiza kuqala. Eh. As in because ithi ngilanda iy'mpahla ne. Okay. Yeah, because wami so mase ngiqedile ukuphekha ngizokufonela then uzongibambisa. Kungcono ukuthi ubone makunjalo kuzoba ngcono. Because angizole wena. Umuntu wakho. Ayikho into oyenzayo la endlini ne. Hawu bese uyabona nje awu ngizama ukuqoqa. Yeah, because eish ithi ngiphelele. Busy ngayo. Eish, yazi ngiphuzi ne-stress. Ungithinte kwenze sure ukuthi nje uyangithinta Ngithinta kakhulu. Ungazisi. Baba yemkhozi wami. Ngizakubona. Ungakhohlwa. Ayengikhohle mkhozi. Ayi, Alright. ayi cha kunzima shem. Eish. Baba ishomi. Bye bye mngani wami ngizokubona. Oh. Inzima. Baba yabona ingane kushonile angayibuyanga. Kodwa ingane nawe uze uxoshe ngabe mani wayijezisa umncane. Ngajezisa. Yeah. Kya kya yini ngijezisa? Kodwa uma kuxosha futhi kuzosiza ngani baba? Wena ubona lento oyenza i-right? Ngiyazi baba ukuthi ayikho right kodwa ukumxosha futhi kwenzani? No. Ithi mina mangixosha wena uyangibulele. Ngakutshela ukuthi nayi ingane yakho iyabheda. Ngathi wena ukhulume naye. Bulele ikamereni ngithi. Baba ubonela ngithi ukuthi bekaphuzile, makaphuzile uke ikhona into akayilalela. But what have to do? What have to do? Njengoba baba wemuzi. Ngabe umjezisile baba. Mme ke ntate wa lelapa. I have to take any responsibility yabantwana bami. If ever now I understand ngomntwana wakho, so angazi uyenza njani. Kodwa baba if ulimele la khona noma ufileke bambulele sothini-ke baba? Eish, Sothini ngempela? eish, eish, eish. Try ukukhuluma naye na mabuya la. So like ngesinye mistake ngiyavuma. Ngiyenzile. But umntwana nawo akekho. If ever ngafika manje, try ukukhuluma naye. Yebo baba. So bathi uzothi ukhulume nami. Uzokhuluma naye mefika. Hayi mama nje kahle nawe man. Nawe kahle man. Nawe kahle. Baba kumele Ango every day stars khuluma ngokuthi izinto ezinhle. No man. Nawe ngathi intutho lakho ezinhle kujabulisa le. Ingane yethu kodwa baba ekugcineni. Hayi man, eish. Yazi ke ezinye izinto zokuqasula ngoba uthi ingane yethu but nawe ukhuluma naye. Wona ukuthi mina ngikhuluma noSine kahle. Kodwa baba ukho umqomo okulahla umuntu ukhona yini baba umqomo okulahla umuntu? Ukhona. Mama mama wazidlalela la. Umntwana kumele umnane. If ever anga-understand wenza into wena utshela ukuthi wena uzokhona ukuyenza. If ever ke mtibetse, ke motibetse. O tla mmabona nteng bophelo bo bo ready for yena ke. Just says anginayo ingane mina ezolokhu igijima emathaveni mina. Hawu, ngakuthatha nawe eplasini, emakhaya, ngakuletha la elokishini. Awukazi ungenzela Sisi. Baba kodwa kusiphutha lama. Cebo. Ngiyaxolisa baba kusiphutha lami. Ukuthi ingane ibe njalo. Kulona iphutha lami phela. Wesine awukezwa lutho kodwa ngudadewenu. Hawu lutho ma. Angingezwa nje lutho. Ngithe ngisayocabanga ukuthi ngi-text uTumi. Ngeke ngimbuze ukuthi akambonanga yini yena. Yazi angikho right ngane yami nazo la ngiyibona ngizwile nje kunomsindo la endlini. Angiphathekile kahle ngoba ngazi uyaphila la khona noma kwenzakalani la. Ma nami angazi ngempela. Umuntu okumele amazi uTumi. Yabona uma ngingaya kuTumi ngabuza yena. Uyena mhlawumbe ongaba nolwazi olu-right ukuthi ukuphi. Uyini uTumi lo noSine? Umngani wakhe baba. Lo hlala ngale ngenhla umngani wakhe. Nawe kusho ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani. Angazi lutho mina baba, angazi ukuthi uyena umngani wakhe ajwayele ukuhamba naye. Nokubabona uma ngibuya esikoleni bahamba Wena baba. ugcine nini? Ngenkathi baba emxosha la. Tumi yena ke sekunamalanga naye ngingamboni. Kuyotheni mangixosha ekuseni? Asho next. Hayi uthe ngimlandele uye ethaveni. Ngiyele iy'ncwadi ngimlandele siyophuza naye. Manje yini ongayanga? Ayanga yini? Hayi bo baba mina ngibhizi ney'ncwadi. Nami ngiyakuzwa kodwa manje eish. Kodwa baba, mama. Inkinga nje yazi nje. Akaphathi stress. Sinto omdala. Uyazi ukuthi into e wrong nento right. Why usine always ahlala esekhaya? Kusasa wena uzobe uthi mina ngisupport usine. But nawe uyabona ukuthi usine umuntu right. Uhlezi la. Angikuphikisi baba ngalokho. Oh, emancane. Vele ingane azikaze zafana. Kwamanje uthini? Alo ma ungibeka kanje yini? Khona usho. Ubuyaphi wena Zinhle? Hayi bo. Yazi ube ngikhathazeke kanjani ngawe ungakwazi ukuthi ukuphi. Awumanga ngikhona. Usuhlalaphi wena? Uhlala ekhaya. Zinhle ngane kodwa kwenzakalani ngawo? Kodwa Zinhle kungani ufake ithunzi elinje phakathi komuzi wami? Wezinhle yazi ukuthi mina nobaba bakho salisilwe yazi ukuthi ngichitha umuzi wami banga indaba yakho. Awumanga ngibuyile nje. Ubuye awande nini Zinhle mawuthi ubuyile manje? Sineyini? Zinhle lalela la. Asizwa ngawe la ekhaya yesu. Nguyihlo. Unyoko kumele ubalalele. If ibongalaleli thina uzolalela abanye. Bona abangani bakho lo diza nabo esemgaqweni. Cha la ekhaya nani ngithanda. Hayi ngihlezi ningithethisa usineyini. Hey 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 lalela. Bakisho into zakho ngikuloba ke. Hayi baba. Bakisho umthwalo mama bhema. Baba. Bakisho impahla zakho uphuthuma hamba ubuyele lapho uyakhona. Njengoba uthi sinesintethisa kanje. Baba khuluma naye ubaba. Ngithi fakisho into zakho uphuma uhambe noma ngiyifashele. Nankulu bizomnonela bo. Uthi usinena kwasisa ngamkhulu menze usinena. Baba mina ngicabanga ukuthi ngikhulume noma kumele ohlala naye emakhaya. Emakhaya akukho konke lokhu sitoto kulalo. Hey baba sihamba ngampela. Uzoba ngqono ngempela. Sihamba ngampela uzinto. Wena uhlushwe lapho. Kodwa sisi wami. Ngithethe wena. Ngithe ngifuna umbono wakho. Baba manje mina ngizoyaphi nangihamba ekhaya. Zinhle. Futhi. Yebo. Futhi kasam hamba Zinhle. Ngizoyaphi baba khaba umngane wami ngeke bavume phela sengiza nekhwameni. Bye bye wezinto. Kodwa mani, oh Baba. naye. Awukhulume naye phela. Lalela. Ayikho into osoyenza. Uzinhle umama lekhaya. Uzofuna ukumosha ingane yami right. Uzinhle uzokumosha. Awusizi siniwe lokhu ukhuluma udoti nawe into ongayazi. Kodwa baba, Qokisele lokhu lapha. excuse me. Kodwa Nkosi. Lekelela phela. Ungakhali. Ungakhali. Sobona ukuthi senze njani ongcono-ke sibone noma ufonele ugogo emakhaya simthole simthathe simise kuye musukukhala. Ma, Kanti yami mina ngisazi ngempela kumele ngenzeni. musukukhala ma. Kuzolunga soyithola indawo la azohlala khona abe right. Gogo. Gogo. Ubani? Yini Penda? Oh, ngena sithandwa sami. Hayibo. Eish. Shu angikhathalanga kanje. Yo, Uwe ngikhathele. Shu, hayibo. Yabo nje mangingahlala phansi. ukhathele. Eh ngikhathele sithandwa sami. Yo, Manje kwenzakalani? eh oh, bengithi ngisazokuchazela yazi yo awazi inkinga enginayo. Oh, uzongichazela. Eh, eish. Eish, yazi sithandwa sami. Lalela phela inkinga enginayo. Angithi since vele ngitshela iy'nkinga zakithi. Okay. Eh, sithandwa sami la iy'mpahla zami so ngiyazi ukuthi bengingakakhulumi nawe. Manje ngibona ukuthi Wow. Impahla eh sithandwa sami impahla. zakho. Impahla zakho. Awuzami. Ziyakhona la uzisa khona mhlambe ziyowashwa. Uziyowasha. Angazi angazi sizofunela ispace. Anginanzipho ekhaya. Hey, hayibo. Ngikhathazele. Hayi, okunye ke lokho. Impahla, uthi impahla zakho. Ngizohlala la. Ngizohlala la, njengoba ngikutshela nje, ngizohlala la. Dala ngitshela inkinga zakithi msi. Uzohlala kuphi? Nawe. La. Hayibo. Usho ukuthi awuboni lo mkhukhu ukuthi ungakanani, awuboni. Hawu, Uzohlala la? kunani kanti? Hayi. Ngiyalingwa ngisehla. Uzohlala la? Lalela sona sami yazi akukho la ngizaya khona. Wow, uyikhulume nobani indaba yokuthi uzohlala la wena? No, ngiyazi ukuthi bengingakutshelanga inkinga phela. Eish. Ubaba usu Oh, ilo mngani wakho uTumi. Uyakutumi lapha nokho umntaba masiseme ukuthi wena uzohlala la. Kanti Uvumelana kunani ukuthi mangihlala la? uzohlala la. Kunani mangihlala la? Kunani? Bhek bhek, round. Thalazi, Hayibo. thawula Bheka, bhek bhek. Hayi ngiyazi la endlini asikho isidingo sokuthi Uzohlala sizohlala kanjani suthula endlini? Emhlabeni kanti sihlala kanjani? Sithando sami ngiyakuthanda mntwami yazi. Ngiyakuthanda kabuhlungu ngiyakuthanda. Thatha le bhek Hayi yakho. kahle ungibhekele ispace lapho isikhama. Lalela. Thatha le bhek yakho ubuyele la ubuya khona. Asomblive. Singaqabani. Thatha le ubuyele la ubuye. Mhla ingqondo yakho seyisebenza. So sowazi ukuthi ufunani. Uzobuya sikhona. Thatha phum phum phum. Thatha ibhek yakho. Yazi mina Hey, ngithi. thatha ibhek uphume. Bengithi noma ngihlala. Phuma, phum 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 phum. Upheleze phum phum. Mhla Hayibo. ukwazi into. Phuma! Noma sengilahla uwe. Phuma! Phuma! Uzohlala la kuphi? Kambi la. Hawu. Ma ngisakwazi ukuthi ula. Hayi. Hayi. Hey. Hey bo la. Hayi bo hayi kunomhlolo. Hayi hayi hey. Uphuphi yena. Hayi. Italiana. Foka ngilahla ngilahla. Hayi ngeke Wangibuka kanje. Indaba zini? Ngikhathele yazi ukuthi ngikhathele. Ukumaphi? Since ngifuna indawo yokuhlala. Hayi bo, ngempela. Akukho nje la ngizohlala khona. Oh, ngayise mfethu. Kodwa nawe mfethu ngabe umane ukhulume nobaba umane uxolise. Uphi baba? Khona. Uzangizwa? Mfethu uzama uxolise ulenzile iphutha. Hayi mina ngibona ukuthi uzangizwa. Phansi. Phela akukho la ngingayanga khona. Akukho. Nomngane wami nje uTumi naye. Awu. Mfethu. Solunga mfethu, umane ukhulume nobaba kusize. Ngiyazisola nje, ngiyazisola nami. Oh. Phela ngikutshela akekho umuntu ofuna ukuhlala nami. Nje uyabona, Tumi ngikhulumile naye wangitshela okunye. Oh, hayi yabo mase ngilahla nawe uTumi ke, uTumi phela umngani wami, i-best friend yami. Yo, hayi bengizitshela nje ukuthi umuntu ozangisiza. Ayo nasemakhaya phela ngeke ngiye. Hayi. Hayibo, Sne, Yazi. khuluma nawe. Eish mfethu, uthini? Ngiyakuhayibo. Hayi ngiyacabanga mfethu. Alright, uthini? Cabangani? Ha mfethu, uyazi nje sithi ungekho bengekho right. Angithi ngiyakuxoxela ukuthi kwenzakalani. Uthi kwenzakalani mfethu? Wena Sne uzwe. Hayi ngizwanga lutho. Oh, hayi Sne. Indaba. Ngithi ngiyakuxoxela ukuthi umngani wami akafuni ukungisiza naye kulesimo engibhekene naso yabo. So nje angazi baba ngizobhekana ngobani. Oh Jesu. Hayi, okay mfethu. Cela ubaba mcele mfethu uzokhuluma naye. Sne ngizothini? Qala ngithini? Yo, mfethu ngizozama nami ukukhulumela. Ingane sekhaya. Umama. Nami Uzwakala? ngiqhamuka baba. Sipho. Inkinga yini kahle kahle? Kwenzakalani? Xolisa kubaba zini. Ayi baba ngiyaxolisa yazi ukuthi nje bengilingekile. Ngase-ke ngihamba ekhaya. Hey, yazi. Hawu kodwa baba. Inkinga yakho yini kodwa wena Zinhle? Angithi baba njengoba ngisho ukuthi Yazi kahle ukuthi nginesifo senhliziyo. Still namanje ulongibhalisa inhliziyo lokhu uyabuya. Ngixolele bandla. baba. Xolele bani? ukhulume naye. Ulenzile iphutha, ngicela ungixolele. Manje ziphuthu wenzalani? Ngixolele buye ekhaya. Zinhle. Sizohlala nawe. Ngisaphinda namanje. Ngithi leli muntu lo. Ngicela uphume endlini yami. Kodwa baba, Ngizofa isifo senhliziyo wena yazi. Hayi bo baba. ngiyakucela baba. Sekwanele kodwa phela manje hawu. Wena uthini mama ka? Ah sekwanele baba ngeke, awu ngeke baba ingane yami phela la, awu ngeke baba ngeke. Zinhle. Awu, shwele nkosi yami Phuma. baba, baba baba ngeke sekwanele. Ingane yami lena baba yafunda la esiswini sami nani manje ngeke baba. Ngeke baba, ngeke ngeke ingane yami baba. Ay. Kodwa mama ngizoyaphi impela? Awu sekwanele Lapho baba. lokhu khona. Xolisa phela baba. Baba Awu noma sekwanele. baba. noziya sakhona. Cela ukukhuluma nani. Ayi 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 so asikhulumi nje nawe. Asikhulumi nje nawe. Zinhle wena into engifuna nje ukuthi wena uphume uphele endlini yami. Ngizoyaphi kodwa baba? Baba musungixosha. Baba ukho umgqomo wokulahla umuntu kodwa baba xolela. Ma phela. ngikhulelwe. Uthini? Akuphinde sine uthini futhi wena manje? Ngikhulelwe ma. Sine akuphinda ngizwanga uthini futhi? Ma ngithe ngikhulelwe. Ukhulula ukuthini? Hawu, kodwa nkosi. Ukhulula yami. ukuthini? Hawu, Kodwa nkosi yami ngaze ngalingwa mina emhlabeni. Hawu, Hayi. sine sowuthini futhi manje wena? Angixolele. Ngiyaxolisa. Bengingaqondile ungizwisa ubuhlungu. Hayi angisazi. Hawu. Nkosi. Ukuthi manje angisazi ukuthi kumele ngenze njani ke manje. Angazi. Ngazama udoti, angazi ngifuna umthandazo noma ngifuna Baba siyaxolisa. sine ungena Hawu, yini? Kodwa le ngane zingenzani? Yini ngokazi kodwa ma? Hawu, kodwa ngaze ngalingwa mina emhlabeni. Hawu. Ngingaqondile baba ungizwisa ubuhlungu. Mawuthi uvimba lokhu kuvela lokhu futhi. Hawu ngane yami kodwa wazwa ngiphoxa. Ngathini kuwe ngale ngane lezo uthi Ngithemba ngane. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Hawu sinengane yami wazwa ngiphoxa kodwa ngikuthemba ngane. my last option. Ah, uthemba lami elingaka ngane yami. Baba mxoshe naye. Uxoshe bani? Sine. Hayi baba. Yini manje? Hayi bo. Baba. Baba. Baba kwenze njani? Uthi Baba, baba ngo baba, Sine phatha amanzi. baba, Baba. baba, baba. Sine sheshisa. Baba kwenze vuka, vuka baba.